sabantu abanomona, isizukulwane esibi sabantu ababulalanayo, isizukulwane esibi sabantu abajabuliswa ukuthi omunye umuntu akaphumeleli. So ngimuza uJesu ethi-ke ngokuba lowo nalowo bayoba namahloni nami. Kulesi sizukulwane nami ngiyoba namahloni nami. Ngamanye amazwi, the time isihlukanisa unyaka kulo nyaka, senze crossover lezo bazalwane, siwelela kulo nyaka. uNkulunkulu wathi sizokhuluma, sesiqalile-ke siyakhuluma kusho ukuthi uNkulunkulu usasithumela ukuthi siyakhuluma ngoba uthi namhlanje namahloni nami kulesi sizukulwane. Nami angikumbheka nakumbheka, awubuza sethi ngathanda ukukhonze kangaka, suwazi naley'limi shango andebhayi. Awu Nkosi yami, suwazi uyandele bosha angasakubheki ngenxa yokuthi nje ethi nganona wasaba ngesikhathi ufike ethaveni. Ukhona abantu abathi konje seniyakhona, wathi hayi akakhona zemvashile. Abanamahloni nami kulesi sizukulwane, noNkulunkulu uyoba namahloni